Ibandakanye nobugebengu le ngaphandle. Ngeke kuze kube yinkinga ukuthi ngikubambe, ngikubuyiselele ikhono lutho. Akuzukuba mnandi. Ubhekile mfana kanjani? Uyangizwa? Loud and clear. Hola. Sitsheni. Ukujola nawe galaxy mistake. No mistake. Wetele no mistake. Ukuthola wena galaxy mistake. No mistake. Wetele no mistake. Bathi insimbi yamahumusha awu red bullet, hayi inkosana yegazi. Ah, silwane sikamhlola ekusebona bangigcwele ukuthi inqola yami nisayiphethe grand. Sophuza tabi yakho Awu back to kasi bolova. Ekuseni ngithathe ningifake kasi. Asitholeke kasi bolova. Asebefuna ukungisusa kuwe, inkinga bazi ukuthi yimi ophetheke lapho. Asebefuna ukungisusa kuwe, yazi abazi ukuthi yimi ophetheke lapho kuwe. Yeah. Ukujola nawe galaxy mistake. No mistake. Wetele no mistake. Ukuthola wena da. Sawubona sithando sami. Nkanyezi yami. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila, unjani? Ngiyaphila nami. Phathele nakho ukudla. Hawu madoda. Kuba ngempela ngempela. Kade ubusuwazi ukuthi somdlalini bese phanje. Eh, phela ngithi soka lami lisebenza kanzima. So kumele kube khona zonakekela isisalo. Hey kona kunjalo impela. Engaba ngazi ukuthi ngayikhetha zikuphi impela insizwa lentombi. Hayi, asike sithi nje unenhlanhla. Ngabona ingilosi yezulu iphethe inkemba esandleni ithi phalama, ithi phalama. So Marupane, nifuna ukungitshela ukuthi ngokuvalelwa nje iminyaka emibili lapha ngaphakathi senisala niphenduka inkukhu nempaka, seniyintshona nempuma, senikhiphelana iy'khali, senifuna ukwendiselana kwesithathu sisha. Bese nawe jali uyangena ukuthi le nyoni ifike yenza amasimba lapha egadini, bese ifuna uvele ifuna ukubaleka nebhuku kanjalo nje. Akodwa iyarobha le mbuzi. Yazi Marupana, ngifika la bengiyitshela ukuthi nibanga into eserious. Kanti nibanga ikhadi, seningaze nikhiphelane ikhadi madoda, nibambane ngey'hluthu ngenxa yekhadi nje. Anawe igazi lomjito uyacava lezi zombili zalincane ibobobo. Sengaze kufa umuntu. Funa kuyilisa. Ayizi. KuseMarupana. Gonyiwe. Kade ngakucela utshwala. Ke sithi kuyosimanzisa ke sigcwale ngekasi. Uyakhuluma igazi lomjita. Uyakhuluma igazi lomjita. Ayikhali. Yabona basini sosini. Sini ngani? Usuku ngiqala ukubona mama, awungathokoza mama, ngathi uwena uwena uyena yena, ngacela inamba ngenayo nefoni. Sufile kuseni. Kwena sinanda. Jali. Dadewethu omuhle. Ufunani lana? Uphume kanjani ejele? Ah. Bangikhiphe ngeparole. Bengisiphethe grand. Wow, ngiyakubongela. Manje funa ukungitshela ukuthi khona selandana. Awusangi welcome nje nangendlela right unginike noma ihug nyana. Sishaya manje khona selandana. Ngabe khona wrong mhlawumbe sengudalile. Cha, wenzanga lutho wrong njalo. Kuwukuthi nje mina sengaqhubeka nempilo. Yini? Chaza ukuthini ma? Ngathola umuntu ongithandayo. Kanti nami futhi ngimthandayo. Ubani yona leyo nyoni leyo? Nangu qhamuka. Sesibukazi. Ufuna ungishayise lutho ngihlulekile nje ukungilinda ngilapha ejele. Waqoka ukuthi uqome enye inyoni. Ngiyaxolisa Jali. Sithando sami. Ilaphi iyembe le? Ngilelana ihangilelele muva. Hey iboneni uyinsizwa. Eh madoda, hey. Kwenze njani madoda? Ngahlaselwa yini? Kwenze njani? Nganisiza ngani? Uthe ngasisiza. Ekusewena uma usibhekile khona ongasisiza ngakho thina. Ikhona impela-ke le ngifuna ukukuzwa. Nganisiza ngani madoda? Kanti ungakhululeka. Asizeli ukuzolwa nawe la. Ngisho kuthiwa besizolwa nawe ubungeke ubuye, ngisho nange-draw. Kodwa into esiyizele la sizokuxwayisa. Zulu angishayisile la ikasi. Ngiyafotshela ukuthi wena bumdibi munye noMaZulu okuwulayini okumele ngabe akusamele udaleke lo. Ngabe lawo mazwi mfowethu uyangisongela yini kanti? Noma okanye uyangisabisa? Kanti ngiwena. Lokhu bengeke ngikuthathe njengokusabisa okukanye. Kepha bengizokuthatha njengesixwayiso. Simashe mkhosi. Yini yona le? Mokgotsi, o mpolelela gore Jali, the only one Jali re re mo tsebang wa mo kasi, o kgutlile from tronkong. Ee, o boile. Jwale mokgotsi o tla etsa jwang? Cause ha hona motho a sa tsebeng gore wena ne o ratana le Jali. Le le bo sofa selahlane, ke hore le peporoa le ya hodimo le fatshe re shebile lona, o tla etsa jwang hona jwale? Kona ngifuna ukuqamba amanga nengijabule uma ngimbona. Mara-ke ayikho into engizoyenza. Le ha nkare ha ona sure. Ha nkare ha ona sure mokgotsi wa ka, pelo yona e reng he? E re batla mang? Cause pelo e bua betere ho feta molomo. UNdumiso ngiyamthanda Juma. Lokho nje angingabazi ngiyamthanda uNdumiso. Okwami noJali kade kwaphela. Ke a utlwa mokgotsi wa ka, re tla bona ka wena he mohlang di fatana. Ke re tla bona ka wena mokgotsi wa ka, o ska wa re. Sithando sami. Ungichazele kabanzi ngale nkalo abayibiza utshani. Akukho okutheni engingakusho mina. Kodwa kumele uwazi ukuthi uyingozi. Kanti futhi noJali ngiyamthanda. Yabo. Sebo lo. Ayigcwali nje. Nawe uyakujwayela yona le mpangampanga Charlie. Oh, ikusijali. Sithini? Uthi senze njani le mpangampanga le? Kuwunyaka u-times nje. Somashela kuyona le nyoni siyosabela nayo. Mayehluleka ukusibamba isiyalo. Next time siyayicisha. Ah, kati nipoe mfano wami. Izinja. Wasukela. Kahle kahle wena mfana yini ongayizwa uma ithi hlukana noMaZulu. Ngizokutshela wena nto ukuthi mina ngenzeni. Thatha la. Ngoba 10 sigodo lapho. Hlukana noMaZulu. Hambiselani nalo. Angizukwazi ukwenza lokho. Hambiselani nalo. Awusokhulu indoda enkulu. Awugadini boy, soka lamanyala. Lalela wena mfana. Mawukwazi ukukulungela. Uzoxova le nyuku le. Bese emhlehlela uMaZulu. Kusemkhosi. Sambili. Ndumiso mokgotsi wa ka o sharp mara ntho ba o ntseng yana ko o shebisa ka batho etsa ntho ba entseng e lena tlhotsa mmalo tsema difounu tseo ditshila re tsamaye mokgotsi wa ka re. Cha, unesibindi uJali, yazwani. Re gane gore Jali o na le sebete, but guys, o tswile letsogong this time around. Tshwanetse there's something o tshwanetseng re etse ka ntho e. Akangiboni lo mfana lo, kahle kahle uyangilayida. Futhi yazini, lesala le mali. Cha, angizukwazi ukunika le mali mina sithanda sami. Le mpi yami kwamele ngiyilwele. Uneshoya lento ofuna ukuyenza sokhulu. Lalela sithanda sami. Waqoma insizwa iphelele la. Ngizoyihambisela mina le mali mfana. Eyami le mpi. Ngizoyilwa. Ndumiso, mamela, motho o kotsi, like o dangerous, o ka se kgone gore o ye kwa o le one. Lalela la Zanele. Nina lo muntu lona hayi ukuthi uyingozi. Niyamsaba. Ile ibhamu lezi ayiphethe nibone ngazathi manje uyingozi. Nawe uyavumelana nalokho? Okay ke fine, ngizohamba nawe ke. Yo, le nna ke a ke sa ke tsamaya. Ngikwazi phela ukuthi niyasaba ukuthi lo muntu lo uyingozi. Siyahamba, tsamaya le wena, re tsamaya kaofela, re tsamaya mmoho. So a re tsamayeng he. Asambe. Yeah, sure. Shama 4-5. Hey! Three ninjas. Ungani lesibhamu sakho lesi ungasifaki ekhanda. Lalela la Jali. Awukubeke lesibhamu sakho phansi. Kungani belucasha ngesibhamu wena? Kungani belucasha ngesikhali? Uyivaka vele man. Kungani mina nawe singabhekani lapha eshashalazini? Bese uyenza yonke lento ofuna ukuyenza. Ubani? Ngicela ucanga khona nawe manje. Ngale nawe manje manje. Oyibhekile nje wena uyibamba nami ngibona. Lalela la Jali. Lalela la Jali. Wangashiya lonke le duphunga zakho lezi. Ila uzobona khona ukuthi Jali lalela. Kungani mina nawe ngempela ngempela ungasibeki phansi lesibhamu sakho? Sibambane njengamadoda. Mamela, mamela, okay. Thola maikutlo, okay? Sasa ngo-10 lapha emagroundini Jali ungangithi yona. siqeda khona yonke lento. Lalela la Jali. Kwayena lo 10 wakho ngathi uzofica sengikulindile. Uyothe phasi u9. Ngiyakutshela Jali. Ngobe sengivivile. Wenze sure ukuthi le mkhancana yakho uyavela nayo. Hamba mfana wami. Uyolala ibonene Jali. Zack. Yes. Kambe athi mina ubhekela khona lokho okufunayo mhlawumbe. Ba. Yazi mina Nkabinde, uyamkhumbula lo mama owafika last week la? Oh, ngiyambona Ya, lo. wawubheke yona ngale storeroom lezi zinto lezi. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe Ihlanganiso. uzokuwa. Athi ngilentuzana ke baba. Sithando sami, Makhe, uneshow kodwa ukuthi ngempela ngempela ufuna ukuyenza lento. kwamele ngiyenzile lento maZulu. Yabona nje lo mfana lo uJali. Kumele ngempela ngempela mina naye impela ukuthi sifihlelene inzipho ngoba lento ayenzayo angihambisani naye. Kodwa yazi sithando sami, igazi lami liyangishiya ngayo yonke lento ofuna ukuyenza. Cha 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 ngeke. Ngeke kwazi ukuthi ngempela ngempela futhi sesovumela uJali ukuthi ngempela ngempela. Agibele kanje ikhanda lami. Guys. Futhi impela ngeke ngempela ngempela. Guys. Ke fitlhile re ka tsamaya gona jwale. Azini, asiyeni kuye lo mfana. Sepolice station singisiza. Hello, ngabe kuse Osizweni Police Station? Yebo kwana ntombazana. Nginethupha kwencane lana. Namhlanje emagroundini kuzobe kune fight. And ngingahle kuphume isidumbu. Ngiyacela bandla ngicela niphuthume. Hayibo. Isidumbu nesiqinisekiso sento okhuluma ngayo. Angiyayazi ngineshow yalento engikhuluma ngayo. Mana ngimaphi ama-ground uma ama-ground maningi emangaka? Mafahlawane. Oh, okay. Hayi sendleleni sisi wazi. Yebo. Welcome in. Mphathi, kumele siphuthume mphathi. Shiya nje kanje siphuthume sithole i-backup. Sizothola emadrondini kuzobe kune-fight and manje kusengenzeka kuphume isidumbu. Sidumbu. Angifuni okuncane ubudedengu ndoda. Sidumbu. Sisebenze. Kuzithutha ziyangijunukela. Kuzithutha ziyangijunukela. Kuzithutha ziyangijunukela. Kuzithutha ziyangijunukela. Ebangeli. Kunemgomo nemibandela ekhona la ngaphakathi. Isikhali asiphathwa ngaphakathi. Uma uke wasiphatha uyobe usuwohluliwe. Nababukeli bazojika babuyele emuva. Ngabe siyezwana ukuthi. And 3, 2, 1. Azishe! Jali, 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 jali. Dumisa, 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 Dumisa. Jali, Jali, Jali ngiyacela, ngiyacela, ngicela. Jali ngiyacela. Lalela la, Abangafanele shale. Lalela la, Lalela siqhubela lalela la. Ngamane ubulale mina. Fakela leyo ntambo. Bulala mina. Fakela. Angithi uyabulala wena. Fakela leyo nto leyo. Angithi uyadubula njalo wena. Angithi uyadubula. Lalela la njalo. Angizukwesaba mina. Uyezwa yini? Lo muntu lo mawukuthi uyamthanda ngempela, kungani ufuna ukubulala mina? Sebefuna ukungisusa kuwe. Inkinga bazi ukuthi yimi ophetheke lapho. Ngisho. Right, Samson. Right, Samson. Yazi ngahlupheka Mahalo mama Nami angisazi ngithini Eshe Nobuhlungu enhliziyweni yami Inkathazo eqondweni yami Namanje angisazi ngithini Ngiyocela imali yosizo Namabhuma ngikhombe emathuneni Mphumula ngokulala Mphumula ngokulala Nasebusuku ngivuswa ngile Nasebusuku ngivuswa ngile Ihlambe isibongo sami Yazi ihlambe isibongo sami Nenyembezi ngaphakathi.